Sinye seyifunde ngasifunda kakhulu umvelasi lesokuthi ubukhulu buyaphikwa. Awuvumi ubukhulu. Wenze njalo noChrist mabefuna ukumbiza ngoNkulunkulu khona uNkulunkulu. Ebe uyena kodwa yena qobo lwakhe. Ubukhulu nobukhosana ubuphike. Uma uvela uyinkosana uzoba yiyona noma uyifihla. Kodwa umuke wakufaka emahlombe ukuthi wena uyinkosana buzokuphika ngoba ubukhulu obukaNkulunkulu yabo. So ngiyafisa ukukhunjulwa njengowathi enesizathu sonke sokuzenza umuntu omdala wakhetha ukuzenza ingane, owathi enesizathu sonke sokuzenza usaziwayo wakhetha ukuzenza umuntu kazana, owathi enesizathu sonke sokuzenza umuntu onento zakhe wakhetha ukuzenza umuntu ongelulu. Ngifisa ukwazeka kanjalo futhi ngikhumbuleke kanjalo kuze kube ukuthi akumene ngashoyo abantu. Inibingelele kuphina kuphela kufinyeko lombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona.